Ikhansela lakuWard 39 okulifa Modise linxusa izakhamizi ukuthi ziwusebenzise ngokuwonga ugesi njengoba isidingo sasebusika sibeka ingcindezi enkulu kwigridi kagesi. uModise uthi ukusetshenziswa kukagesi okuphezulu phakathi nezinyanga zasebusika kube nomthelela ongemuhle kanye nokuphazamiseka kukagesi kwezinye izindawo. Ubese enxusa amakhaya ukuthi anciphise ukusetshenziswa okungadingekile ukusiza ekwehliseni ingcindezi kwinethiwekhi kagesi kulobu busika. Njengoba ubusika sebuqalile kanjalo nogqamcishi kagesi oza nokusindela kwengqalasizinda kwawo, umphakathi wakuWard 39 usuqalile ukuba nezinkinga zikagesi. Izingxenye zalo mphakathi okubalwa phakathi eMzimhlophe, eZindlovini kanye naseKhilani sizithola zingenagesi isikhathi esiningi ngenxa yentambo okubika ukuthi iyasindelwa. So ugesi silebele si-experience ukuhamba kugesi, especially during peak hours ebusuku ntambama la uthola ukuthi mase kubanda khona there's a lot of demand yogesi, and what happens is that la sikhona la eDube ngase Location Culture Mahalefele Drive kune cable fault ukuthi it is underneath la kwakhe khona encroachment. So this encroachment iyenze ukuthi abantu bakwa Eskom bangakwazi ukulungisa i-cable fault. So as a result, they've now decided to divert i-cable. So the cable will divert from that point where izobuye futhi ihlanganiswe to avoid ukuthi kuyogujwa laphayana la kune fault khona. So we are laying lana cable around 160 meters so that it can also join, so that it can avoid ama outages la awenzakalayo when there is demand. Kusenjalo ukhansela ubese enxusa umphakathi ukuba usebenzise ugesi ngendlela. We should use electricity sparingly, and sparingly it is to say let us avoid overloader, meaning that let us avoid abakhona elokishini, let us try to at least sipheke kusase early and senzele ukuthi those who will be coming back from workplaces nabo bazokwazi ukuthi basebenzise ugesi. However, in trying to heat up, let's also maybe try to avoid ukuheater izindlu mhlambe if it's 5 room wonke ama room thola ukuthi aplakilwe ama heater. Rather let's use blankets to heat ourselves. Inkampani ephehla iphinde iphakele ngogesi kuleli uEskom uveze ukuthi yize inkinga kagqamcishi ingakapheli ngokuphelele, kodwa komehluko uyabonakala njengoba ingcosana imizi esacinyelwa ugesi. Ezindabeni zeSoweto TV, ngikunokulunga Mthembu ngiseDube.